Yebo, hayi njalo ayijiki kumanje. Yazi wemfowethu dadewethu, ngiyohlale ngikukhumbuza mina ngiyena wakini always. Namhlanje ngisayofaka abantu, kade ngibafaka abantu bami la, ngibafaka esifuthweni. Ngibafaka esifuthweni nje kabi kabi. But-ke there's something engithintile, right? Yabona into iphiwe kini. Uma ungayi-understand, ngicela uhambe uyobuza kini. Many won't understand what I'm saying. Ne? Many will not understand what am I saying. Hayi, ikanjani kasha wacima kwavutha amalanga. Yabona mfethu, uyohlezi ungizwa ngithi alukho ulwazi oludlulila kini. Uma ususenkingeni nanga umuntu uyamlapha, awusazi manje kumele uthini kuyena. Mawucabanga ubani kumele akunike impendulo? Abantu bakini. Uma asisi-ke wesike unamathwasa, kufika ithwasa liphethwe ingulunga ongayazi. Mawucabanga ubani umuntu kumele umbuze? Abantu bakini. Yayizwa leyo nto? Mina mfethu anginaso leso sikhathi. Lokhu kutshela into engekho anginaso. I don't have time lokhu ngikhuluma into engekho khuluma ini. I'll lead you to abantu bakini always. Why? Ngoba mina angiyena wakini. Owami umsebenzi ukulapha. Fika kumina ngenza into ekwenzayo makuthiwa ngikwenze lokho kwenza makuthiwa ngikwenze lokho. Not to educate you ngezinto zakini. Angingeni leyo nto. Abakini kumele bakwenze lokho. Hayi, niphile njalo niyeso. Danko.